No, zama kufanele thina njengabafowabo ubafo simprotect sithi angamshiyi unkosikazi wakhe kodwa ngoba yena uyindoda i-advice lesomnika yona thina ngoba yena uyindoda athole isite endaweni thizeni yabo abeke nje 1 bedroom ne-dining ne-sitting ne-toilet nendawo yokuphekela ne-parking bay yabo wayezoyivula kahle i-drive in bese ethatha enye intombi zakhe yafana nale yabo ayifake lapha ahlali nayo kodwa bese e-investor more kulelo khaya ke anciphise ngala amlahle umkakhaya ungamlahle umkakhe miyeke lo luhlanye uqoqa umkakhe amlahle umkakho hayi lahle yena njengoba seyilahlile ngokuqala seyilahle indawo eziningi yabo ilahle nje indawo eziningi nasemsamo ngathi seyilahlile bese nabafo uphembe ikhaya elisha bese uzama ukuthi ube mncane ngapha ukhona kodwa ube mncane ngoba ubuningi bakho lapha usungagaxekiseka thanini usungaboshwa noma inini lapha yabo thina zama ukuhlanganisa impilo yakho manje yabo lapha usungagaxa lapha usungaboshwa noma inini noma yini ongayenza manje lapha yana isithi wena usuyaboshwa so manje thina ngoba sivikela lo wethu yabo ubafu kwethu hemba elinye ikhaya ngoba nje indoda ngomfazi kulungile yebo siyavuma kodwa boncuka kancane lidonse mfana ubusalifaka manje ungasalifaka futhi manje gxila ngapha manje uyazi wena ukuthi uzothi uma uthi nangu umuntu kahle kahle